abangakafikelwa isitsha sasezulwini baphansi izandla uzozufikela ezasemhlabeni. Hayi seningi imali. Right. Uphi lo uculayo? Oh, so khathele. Awuze la khona ingoma engifuna ukufundisa yona. Phela nami ngawazi ukuthi wangithatha kancane. Mfana wami lo. Wale in steak bun. Steak spread. I steak farm. Steak spread. Ubawazi steak spread la. Owangakini lo mfana. Kubo bamthumela bathi hayi uyabahlula kezemini. Usedume kakhulu. Akahlali nomunye odumile ukhona impilo yakhe izobhalansa. Bamangaliswa ukuthi insizwa iyaphila nje ithi bamangaliswa ukuthi